Ingayizivela inkosi oshuni madlara phatha abantu ba-Afrika namathubani baculi. Asho. Lewele khuzu. Yebo. Baculi hawu hey sikholelwa kini. Hawu hey nami ngumculi hey ngabona ngathi akunankinga kanti ziyalakanyana. Kunezinto ezenzakalayo-ke bafethu kubaculi labesikholelwa kubo. Sotobe nentshebe mfethu umdala hey ubaqhatha kanjani abafana kuyabo usuyaziphika futhi hey usuyaphika. Kanjani? Shido tight usucelelile my bro. Hayi bo. Ya. Uzwile kazwelonke nje mfethu ufuna lo mfana wasebabanako ngeke uyisa nje uwe. Sodwa la. Lokho ngikususela kwenye ividiyo ke ngibonile kade sefikile uswidi kazwelonke ke wena wavala amasango wathi hayi niyarekhoda. Kuzomele ikhulunywe-ke le nto-ke bafethu kuhlalwe phansi hayi ikhumelana umlotha ithelelana amanzi. Hayi. Silwa kanjani? Iqembu elinjani elilwayo? Ngoba phela sabaculi sonke. Eh kulinyanya kabi udlame madoda. Ngifuna ukulibona. Angizimisela nakakodwa ukuthi ngingathiwa ngelanga senginenkinga ngixabana nomculo siyashayana ngenxa yawo lo mculo lo. Hey fuck usekungempela-ke. Ya kunjalo. Angikhathalela kuthenjwa. Kunjalo. Nami kwelakithi ngiyinkunzi ya bonke abantu bakukholelwa kimi ya ngesimanga sokuthi nami ngikhona la kwi-industry ya hey njengoba ningibona nje ya ngixogisa amanyawo uma ngabe ngihamba ngewokhephara ya hey nami ngumculi ehe kufunakala ukuthi ngingene ngikhuze la ngingakhuza khona ngoba vele sengimdala ya ngizongenzani eh ngizongenzani ngoba phela uma ngabe ngibona ukuthi hayi kuyasisinda kwilitshe ngiyabaleka kade vele sasibaleka Ya ubhantshani. Yona kuqala ngami mina ukubaleka eh lento nje enenza ngifuni ya abanye bayacofana la inkinga yaba siyazi inkinga zabo azitsheliswa baculi nizitshela ukuthi nabo bani ngempela ikuphi inkinga yenu Hey. Sengaze kubulawane nje. ubuswana bekati Oh njani? hayi bo Eh? sengaze kubulalana abantu impela nje ngengoma kahleni madoda umhlola eh nithunyiwe nina Eh nifuna kwenzekeni ngempela? eh baculi Baculi. Hawa silutho ngaphandle kwenu bafethu ha kunjalo hawo hey siphilela kona ukuthi sijabulise abantu akukuhleke uma ngabe sekulwa thina hawu ngeke bafana bakithi hayi ngiyakhuza naye nje lo wasebamana ngiyedelela vele he kodwa uma ngabe sekunje Eh kuzobulalwana ngempela la hey ngeke bafethu hey kufunakala ukuthi kukhuzwe lento bafethu he hawu hey kube khona isisombululo danko he Akhuza ikhehla bafana bakithi hawu iyakhuza Kuze lento lento.